Njengoba ungibona ngila namhlanje. Yes. Kunento engizoyenza. Uzokwenzani la? Uma sikhuluma sikhuluma ngesimo sento eyinkosazana yasemanzini. Yes. Sisuke sikhuluma ngomcebo phakathi emanzini. Namhlanje ngizokhombisa abantu ukuthi uma uphahla siya phansi emanzini kunento esingabuya nayo ngoba ukhulumile umkhulu ebusuku wathi angize emanzini futhi abantu uma ngibageza ngizokha amanzi njalo umfula uma ngibageza ngalo mfula abantu abafuna amathenda kumele bawathole. Hayi, ibhavu lakhona libizi kodwa namhlanje bathe ngizolanda iphama. Kunento engizoyilanda namhlanje, awulinde lapho ubone ngiyoyilanda namhlanje. Uzawulokhu ubiza iy'thakazelo zami. Ya. Yaphansi manje. Ah! Ngiyacela Njuma Njumane yethu esizweni. Ngiyacela ndoda endala, ngiyacela sasa sombele sasa lutho. Ngiyacela Bob Shani, ngiyacela ndoda endala lishonile ilanga. Landela amakhehla sizwe ndoda bathini. Siyacela ndlondlo, siyacela khehle. Mayi babo Jesus. Ayi, kuyini lokhu? Sicela ukuswa amadoda amakhulu. Mayi babo, Juma Jumane yethu esizweni isihlahla somdlebe singahlala lutho. Hayi ngeke. Siyacela ngeke. ndoda. Lo muntu uzofa akaphume lo muntu lo. Hayibo! Phuma ndoda amadoda yini? Hayi hayi akaphume lo muntu lo. Yini leyo? Yawubuya le ndoda. Empumalanga ntshonalanga ningizimu enyakathwa. Nkosi yomusa bayakuphila abantu. Mthumeli bogogo abuye phethe. Kuyini lokhu? Sicela ukuswa amadoda amakhulu. Mayi baba, Juma Jumane yethu esizweni isihlahla somdlebe singahlala lutho. Hayi ngeke. Siyacela ngeke. ndoda. Lo muntu uzofa akaphume. Phuma ndoda amadoda yini? Hayi hayi akaphume lo muntu lo. Yini leyo? Yawubuya le ndoda. Empumalanga ntshonalanga ningizimu siyacela kogogo. Siyacela sifanele siyacela Bob. Hawu, nango. Hey nina. Madoda. Hey nina. Hayi bo. Kuyilokhu. Ake nivule la. Hayi bo. Awuvule la. Ebhuti yini lena? Awuvule la. Hayi ngeke. Esandleni. Awuvule la. Hayi babo. Awuvule la sosha. Uphethele. Awuvule la. Phethele esandleni. Awuvule la. Uthi yini lena? Awuvule la. Hayi Phethele ngeke. esandleni. Awuvule la. Hayi babo. Awuvule la sosha. Uphethele. Awuvule la. Phethele esandleni. Lena. Maye! Maye! Awuvule. Ilana! Maye babo, maye babo, maye babo, maye babo. Bathe ngilande la. Ikhona lento. Hayi bo. Lento ikhona. Maye babo! Awuvule la. Ilana! Maye babo. Ya. Maye babo ndoda Hayi, endala, maye babo, maye babo, maye babo. Masikhuluma ngomfulo nomcebo. Sikhuluma ngalento ke. Maye babo nansi. Asikhulumi ngezethwalo. Ah! Sikhuluma ngamandla asemfuleni. Asemfuleni. Njengoba ubona size ebusuku namhlanje sofuna amandla asemfuleni. Ah! Nansi into esoyifuna. Amanzi esizowakha lana sigeze ngabantu. Laba abantu abathi basindisiwe, abantu abathi umuthi awubasebenzeli. Nanka. Amanzi esizogeza ngawo abantu. Aphethe ingcebo. Aphethe ingcebo. Ah! Nansi imali ezayo yothenga manje. Iqhamuka phi imali Yona dokotela? Le mali yogogo ebusuku mangilele bathi kukhona imali efanele ngiyoyilanda emfuleni ikhwama. Bathi phuthuma. Bathi phuthuma le mali kahle kahle masikhuluma amaqiniso mfowethu. Kunomuntu ongikhokhela yona. Uma sengifuna ungikhokhela izinto Ya. ngikwenzela into enkulu. Imali uyoyilahlela emfuleni. Ngizoyithola emfuleni le mali Ya. ilahlele eCape Town. Izoqhamuka isiqhamuka la. Ihlokha la. Hayi, sefikile manje ifike ebusuku manje. Ah! Ngo7. Umuntu udokotela ofuna ukuthi abe nenhlanhla kanje usakwazi ukulanda izikhwama emfuleni yini efana yenze? Mfowethu mawufuna umcebo ofana nalona angikhulumi lezi zinto efonini. Ya. Angiyikhulumi lezi zinto efonini uza kwami. Fika. Esigodlweni, ufika kwami esigodlweni. Uze kwami esigodlweni. Uyayithola imfihlo. Uzawuyithola lento. Asinandaba nokuningi noma bangathini. Kodwa ufika kwami esigodlweni. Ngamasibomu nje mfowethu. Ya. Ngamasibomu nje ngeke ngigeze abantu Ah. abaningi. Kumele ngigeze abawu10 ngamasibomu nje. Senze Ngifuna umuntu impela, isibonelo. Senze isibonelo umuntu othi ibhizinisi lami livalekile. Ngizawumgeza mina. Leli bhavu ke aliduri. Ngamasibomu nje. Leli bhavu ngoba Ya. angikusebenziseli muthi. Ngamasibomu nje. Silandela amandla. Silandela amandla. Amasibomu abantu abafike. Ngiyayithatha manje. Kumele ngiyobafonela labantu ngibatshele ukuthi Sifikile. imali yabo ifikile. Ya. Isibongo abambonge ngaso sifikile omkhulu basilethile. Shuthi dokotela umuntu okoledwa umuntu ongafuni ukumkhokhela ngendlela le engasiza le. Ngikuripota la. Maye kulabo. Nawu lo mfula.